Yes, sanibonani bafethu. Ninjani niyaphila? Asithembe niyaphila. Umfowethu Mkhonzweni Mbingelelayo after a while. Singekho la. Asithembe niyaphila lapho nikhona konke kuhamba ngendlela. Asithembe niyaphila. Ake ngithathe leli thuba ngamukela onke ama-new subscribers to this channel la ku-YouTube. Nawo wonke ama-new followers to this channel lapha ku-TikTok. Ake sinibonge nje guys ngokuthi nisekhona la. Nani futhi abasha senijoyinile la. Bese ngithatha leli thuba ngicela kuwo wonke ongaka subscribe, please do subscribe because it's free of charge. It's free. Both ku-YouTube na ku-TikTok. Cela nenze kanjalo ke siyabonga. This is just a very short video. I-video nje engizosho kuyo ukuthi we are back. Sibuyile ngeinkani emva kwesikhashana sisathe gozololo ngeinkinga ezihlukahlukene esibhekene nazo la. Kodwa sisekhona bafethu siyakubuka futhi konke okwenzakalayo eSouth Africa. Izinto ezenzekayo koMadlanga Commission njengoba sibona nje laphayana abantu bayaboshwa left, right and center esibabone bevela lapha koMadlanga Commission. Sisazoke sithi ukubuyekeza izinto ezithile esizibona zenzeka lapha koMadlanga. Cishe le viki nje singakubheka konke lokho okuthinta eMadlanga Commission ukuthi sithi ukubheka ngoba phela iMadlanga Commission ngeke size siyibeke eceleni because ikhona nje kungenxa ka-6 July 2025 lapho ubaba uGeneral Mkhwanazi aveza khona ukuthi iSouth Africa is under attack ngabantu abafuna ukuyicapture. So ke siyabona ukuthi imisebenzi kaBaba uMkhwanazi yanakwa ngoba naku kuyenzeka. So sizoke sikubheke konke lokho. Siphinde sibheke nokwenzeka eParliament. Siyazi ukuthi kwaba ne-ad hoc committee ngaze indaba lezi ezavezwa uBaba uMkhwanazi. Siyabona kwenzakalani njengamanje. Phuma ama-report kukhona ama-member angahambisani ne-report ekhishwa iParliament ngezathu ezihlukahlukene bathi no akusiyo i-true reflection of what they contributed kuleya report lokho okubikwayo ngayo. So kuningi soke sithi nje ukubheka konke lokho kule viki ngoba liqala nje sikubuyekeza konke lokho. Kuningi bafethu indaba ezithinta o-March and March. Indaba zophakela umthakathi ne-March and March noMancinza. Ake ngithi nje bonke laba abahamba phambili laphayana endabeni zamamashi adila nelokhu njani illegal immigration ngayibeka kanjalo. So tukuyibheka nazo sibuyile ngeinkani. Sibonile nje recently iMarch and March iyahlala phansi nophakela umthakathi noma ngizothi team yensizwa nobunsizwa development ehola uphakela umthakathi baxoxisana ngezigameko ezike zasusa umsindo ko social media and all that. So ke sikubuka konke lokho ukuthi kusho ukuthini konke lokho ukuthi manje iMarch and March nophakela umthakathi bayaqhubeka bayasebenzisana. Sokubuka nje konke lokho nokuthi mhlawumbe irelevance yezinto abazenzayo njengamanje after i-30 June ihamba kanjani, khona nokurelevant abakwenzayo okuzosiza le country. Yiloko nje bafethu ekugcina ke ezinkulu ezithinta ukhetho. Sibheke kuNovember njengamanje. Useduze kakhulu 4 November lapho kuzobe kukhetho lomasipala. Ukhetho lapho ikhethela wena ikhansela leward lakho. So kuzobe kukhetho olukhulu kakhulu lolo. So ke sithi ukubheka ama-developments akhona ikakhulukazi endabeni ezithinta i-political party engiyisupporter yayo mina i-MK Party. So ke sithi ukuthola ithuba sixoxe nabaholi abanye balamkhondo. Sibheke for example ukuthi emkhondo kuhamba kanjani, angakanani ama-chance ukuthi i-MK Party ingakuphinde yakwenza ngo-2024 emkhondo ukuthi ivotelwe ngalela zinga eyavotelwa ngayo ngo-2024 ngoba yaba above 50% ukuvotelwa kwayo lamkhondo ihamba phambili konke ama-political party. So kubuka ukuthi lokho kusengaphindi kani nge-4 November.
masixoxisana nabaholi abakhona be-MK Party lamkhona. Kuningi bafethu kungashona ilanga naye ne-registration weekend yokugcina iyeza ngeyi-1 nangeyi-2 August, I believe mangenzange phutha. If I'm not mistaken is next weekend. Noma ileviki elizayo ngazi sobona but ngathi yi-1 August nangeyi-2 August final registration period i-IEC. Sobuka nangaloko ukuthi iy'nhlelo zihamba kanjani nokuthi singabakhuthaza kanjani abantu ukuthi ba-register, because akusizi ukuthi sikhankase kubantu abangarejistanga at the end of the day abangeke bavote. Ya sokubuka kuningi bafethu, kodwa nje okukhulu nakakhulu ukuzosho nje ukuthi sibuyile sizoyibheka zonke iy'ndaba ezenzakele. Mhlawumbe seninganginika nje ukuthi since ngingekho la, since singekho together la, yini ebeyisemqondweni wakho kuze kube manje, yini esemqondweni wakho manje ngesimo sezwe nezinto ezenzeka eSouth Africa. Ake uphawule la mhlawumbe nama-new developments ey'ndabeni ezenzakalayo nezenzakele nje mhlawumbe osukwini lanamhlanje ongaphawula ngazo. Ake uvele la, uvele uphawule ngazo. Mfoka Mkhonzana, sizohlangana kumavidiyo alandelayo njengoba sengichazile, sidiscussa lama-topic esengiwabekile athinta iSouth Africa. Ngiyanibonga kakhulu. Ngicela ngokukhethekile, if you haven't subscribed, subscribe now because it's free of charge. You can press it or follow TikTok because it's free of charge. Ngiyabonga kakhulu.